And basho kanjalo vele bathi banganiphapha lo mubi icala. Into ebuhlungu ngithene ngoba snacks. Akakutshela izinto ezi-right and uyageza wena ugezi. Into ebuhlungu. Lento yokususa amabele ekho right bheka manje kusela ama-nipples. Pass. What up, Buffett? It's your boy Smooth do the booger. I sugar. Nani yazi bari aka bari ke Mr. Blake. Ngake ngiyabonga. Nani yazi Buffett akusino mobile ethi abethu ngangiphana. Style sami obvious. Ngake ngiyabonga Buffett. Out. That's fine man. What up, Buffett? It's your boy Apres Maada aka Wamawaza. Issue. Nginani yazi lento leli fana nokuzamula. Athi ngoyilamula. Issue. What up, Buffett? It's your boy Smooth do the booger. I sugar aka bari ke Mr. Blake. Ngangiphan Buffett. I'm told the style is sami. As you can know Buffett, we are operating young smash up pass Buffett. Ko hostel. We are doing kahle hostel edition ngithola. Hostel edition nani niyazi. Umshiso kuphela Buffett. So phetha amachita ngapha siphetha bokeli ngapha. Nani niyazi Buffett. Gidi insutha thing ngithola. So angasuqala ngapha angasuqala. Siqala fa sondelana Buffett. Siqala sondelana. Come. Siqala rock paper scissors. Okay, like as in asayisha rock paper scissors siqale machiteni. See puto wala. Your favorite Buffett, it's your boy, Savage with the sauce. Back again with another banger. Guys, niyazi ke manje sasilanda 1K vele. Make sure that you do comment, like, share, subscribe. Awuthi sibabone. Hello. Yes. All right. Yaphila. Inshallah. Nice smash. Pass. Abona respectful yethafa. Umjida angwasmesh amajida nawe yathafa. Special abo session. Bombastic side eye. Fair smash. Savage machita. Danko. Into lento siphethe la isandla. Okay, uraza ngimzwanga mina utheni kodwa. Ngimzwanga nje akazi utheni. Utheni vele urazo la. Smash it. Pass it. Smash it. Oh, V. Sisi. Salmanani guys. Igama lami ngo-Olwethu known as Monkey. Yeah. Hello. Hi. Noma ngisengaqala kuphi? Right. Sharp pass. Hello. Right. Pass. Hello. Right. Angina reason. Angisiyantshela ukuthi angina reason. Aningangikhapheli. Alright. Correct. Why? No, okay. Why? Ngifila lo Ngihaki. Yo, shem pass. Yo. Why angina reason? Loads. Siyapha. Ngizwele. Ngizothula hathi angimzwanga. Ngizwathi angimzwanga. Besiqhubeka soperate bafethu as you can know. Jam. Ngisho lutho nje ngoba ngeke. Ngoba ngeke ngibani nje yami. Asho Buffett, it's your boy Pang type on Facebook. Hayi wena. Yabona. Hello. All right. Voice nje yami. Okay, now to translate it. Kule. Mthalo wa uyangisinda. Usho le part. Nani? Right, hayibo ngibona ngidry ngitry mos. Awuboni? Nangibona ngidry. Ngibona idinga uwele thatha ngavutha. Afeli boy. Hello. Right. Amnandi afeli. Angizwanga ke mina. Ngiyadlula afeli. Translate. Yeah, sure. Kamba. Mnandi. Ngimnandi. Nami ngimnandi afeli ane. Pass. Khathela kakhulu. Hayi, kodwa okay. Asiqhubeka soperate bafethu. Ngapha.
Konjithini. Manje khulileka mzala ngikhona. Hayi ngihamba nawe ngithenga le intro kasisi. Angina into. Hayi izinto girl wathi bathi shasisi. What's good YouTube pizza girl puthe masikhathi aka masikhathi emaphanga sami sobabona. Siyobabona. Sizohlala nabo. Right. Smash. Hello. Uthona ufuna ungazongiphaphela nomthalo wami uyandithinda uthina sikuzo. Uyaphapha wena nobusinaki. Lona dala kumele. Akusi forehead le 5 head le. If I fed akini kanje uyaphapha ne-outfit ewana everyday kunini ugcoke kanjini into fanti incibile. Tolo ubheka wonke ama-video YouTube ne. Ama-video YouTube ngikubheka ukuthi wenzani ngoba ngichaza. Fala le gap ke lokuphaphini igap namazinyakhe ngoba bengidla amafitina ubona right. Masudayenza bani? Uyashisa uyakhulu uyaphapha wena. Yabona le mina bengengiphaphe ngimfana nawe ngoba umubi shema. Awubheka. Hayi Mike ukhuluma Ibheka uyabona ukuthi kusehostela manje wena uexpectena ngisho ukuthi phela mina la kungakunetha wena uyazithanda wena bombastic side eye. Hello. Yeah. Alright. Chapona. Ngishapha. Pass ne. Nile ndlayo le. Mara uyabhora ufana ne-advert e-clientele live. Uyazela Mina ngitse imnandi advertising sengiyayazi. wena uyazela ukuthi uyabhora. Ibhora njengaba ngithi wazi abantu ababhorayo wena. Yes. Kube bophasa bekuzoba ngcono. Hello. Ngicela ubuye. Iyazitheni yakho relax ube uwe. Moya D. Hello. Alright. Bakufuli. Bakusabani wena bathi hayi. Bakusabani wena. Hayi asazi mina uyasaba ungifakela idrop ngoba ngidla into emnandi ukudlula yena. Ani. Lela kusiba. Ibhaz. Liwani. Ibhaz. Boya, niyapi? Boy. Afethu okay sesekhona store operating. Mina ngokwami mina ngithi pass zothi labantu bayaphapha. No Scoopy. Oslide ayamku. Now. Hayi, angifuni ne-introduction. Buya. Hayi, ngifuna uqala kuwe. Hello. Boza buya, ngifuna labo ukhona. Uya labo ukhona. Ngiyacela. Hayi kabi. Hello. What's up? Kubani igama lakho? Wakhetha ukushaya iphondo lidlula ikhanda lakho kwenze njani? Azibona ngamaphuma endlini, azibheke esipilini. Ongasibheki. Okay, pass. Wena. Kubani igama lakho kanje? Uzibona nempumelelo? Ngiyabuza. Ene basho kanjalo vele bathi bangani phapha lo mubi icala. Ngibona ngalo uhamba naye. Into ebuhlungu, yazini into ebuhlungu. Ngithene ngoba snacks. Akakutshela izinto ezi-right and uyageza wena ugezi. Into ebuhlungu. Yeah. Black pig complexion insila. Into ebuhlungu. Next time awuzala ungagcoki iskiti ezo. Ushayisa ikhekhe ngomoya. Pass. Pass respectful. Uyazi. Pass respectful. Uyalo put angeke. Kwenze njani? Yes. Mahle kusinani. Awathathe razo. Yo. What up, Buffett? It's your boy Apres Maada, aka Wamawaza, Issue. Fana nani? Nokuzamula. Athi ngoyilamula. Danko.
Awusondele la. Umnandi out. Ngimnandi. Cameraman abe ngathi yangi. Le bhuti lo uthenguse, ngimnyama. Mara ke mina khuleka ntwana yami. Ngiyambona. Tasavage ntwana yami. Yazi manje kwenzakalani. Awusise leskipper sakho ngathi manje ubrand ambassador. Hello, my name is Phanda khuleka pass. Awusondele la. Ekuse athi umnandi. Wena ngakhuza ngale treatment yakho yenzayo uyithathayo. Uyangithola. Lento yakho kususa amabele akho right bheka manje kusela ama nipples. Pha. Athi sibala. Sonde. Ekuse athi khamba. Ngimna. Ntana pass. Pass ntwana yami. Angasaba kukho kuthini ntwana yami pass. Yekukulala ngesiqoko mfethu. Sure. Oh, shoot vele ulala ngasafile khwela. Athi sibala. Grand ntwana yami. Nakhumbula mos manifika late esikela kuthiwa. Fika late. Umdogo uphelile. Shini manje umjidi ufike late akakhona ngikungishaya ngamabhasi yathi ngimdeliver 20 hits amabhasi. Ntwana yami yashi manje kwenzakalani? Ngidope uyangithola njengalesweke eDS idope sweke. Wena uqoke ngasho manje ubolekiwe. Angi-understand ukwenzakalani. Next time mawuza kimi wenze sure ukuthi wardrobe imechane attire yakho. Relax ngizokubamba manje. Afi. Bheka ntwana yami. Angingaqi. Yashi manje kwenzakalani? Bheka ntwana yami. Sina sabantu abamnyama sinalento engayitsheliyo ntwana yami bheka. I-toothbrush ne-Colgate number 1. You represent you as umuntu chitokre ngithola singikusule yini. Uyachola out yami. Yeah, yakutshela ukuthi akuthani umuntu wami. Yeah, usho wena ukuthi akuthani. Hamba kushaya boy. Pass. Bengishila ngisise ilamula singivale. Tanko. Yo. Abona ayana nem. Ama pa like lunch bar. Yangithola. Yeah. Yes. Yo. Then I'm not going to show you but wavy is crazy. Siyabalanda. Yes, boss. Mike, Yes. ufana nomzimba wakhe yazi. Hayi isithupha nje. Yo, but what's up YouTube? It's your boy Progress for the babies, aka Little Max. I want the asbangeni. Voice. Hello. Sharp. Man coming up. Always. Voice, my friend. Susha amashoni manje. Yini ama-edge ngathi wayenza ngesikhohlela. Nge-sunlight. Western Tipo. Yeah. Yini usponsor ukhela ukhumalo. Ngatatazi. Sponsor ukhela wawuthukhala. Wengithukhala nginjani ngi-brown and white. Pink and grey. Pink and grey. Akufani. Kuphi? Nala akufani. Angithi izandla ubuso. Noma ya cream. Kodwa la Hayi. Pass. Hello. Sharp. Ubuzo angiphasile. Wakuphasile ngise respectful anginayo reason. Sabungifakela drop. Drop engifakela abantu. Like ngiyabuza ukuthi sabungifakela drop nje uthi pass. Before khuluma nami thatha sebenzisa. Ngoba Ima. Uyayidinga lento lo uyaphapha mthuzu nama-lips adry isikhohlela sakini sikanje awukwazi lokuthi isikhohlela sikanjani uyaphapha bashilo bathi uyaqhaqhazela kumele urelaxe uma umuntu ungaphathi inkinga yakho ukuthi yathi kube kade bathi uma umuhle kanje umuhle ngapha uyaphapha manje umuhle ngabe umubi Tikjela okay. Relax. Ngoba upha indoda yakho lezo zinto lezi ngoba useless ifana njengawe. buya la ngaqeda buya la wena bakutshela ukuthi yisifuni Mina ngiyusiful kabi udlula boyfriend yakho. ujola nobani udlula boyfriend yami ayikho kanje wena umubi kahle yabona mina esikhathini shem bengengize ngiphaphe kanje wena umubi shem Uzibona namathemba make bonani.
Sikujeni lo wani yabona abantu ngiyathanda bakhetha ke. Oh relax. Bheka relax ambane nomntana lo. Umbheke. No. Ngabona wena. Oh relax. Relax. Wena angazi ukuthi mamela angithi chance akufuna ukuthi sheshe wangiphaphela angazi ukuthi noma unayo makakhona into Relax. Yabona ntwana sikutshela into ewani. Yabona mongabheka ama smile. Ubheka nalo sisi maka smile ayikho difference. Bayafana. Thimuza into ewani. Oh, thimuza into ewani. Bafethu nami ngiyayivala le ivalwa yimina le ivalwa yimina. Ivalwa yimina. Ay bani ukredi. Mnandi. Ule ngiringa isibhayi. Weza. Bheka mfethu. Ngikuza ukhuluma la. Ubuza ukuthi angazi ugela uphaseleni. Awusaziboni ukuthi unjani. Ubani? Wena. Mina. Yeah. Masinga compare between mina nawe ubani uzothi ungcono. Ongcono. Ngoba mina ngithi cherry yakho yingisendela ama number uthi. Yiphi yona? Utshandeni utsholana ubani? Mani. Nazi nasimane sikhohla bole thobo okhuluma ngayo. Mina ngibona ngathi wena nje uyi definition yakho. Bheka angikaqedi. Next ngiyabonga ukuthi ukhuluma ngani ama definition wama drop le. Inkinga mangibona wena ngibona ngathi umntana we plan D. Yeah. Sure. No. Oh, ma relax. Ma relax. Sikutshela into ewana ne. Lo uhlula amaphilisi wama ARV ukujwayela amasiko. ARV. Sibona ukuthi amazinyo kabantu. Ngicela ungafundisi ngicela saseke imatatazela yini. Akutatazeli ngithi wena we definition umntwana oyi plan D. Umama yakho bamhlabe ngesinkwa sesasike sinerama. Wo ntwana moyo. Izakhi. Khula ngitshela. Angitshela. Mina ngitshela. Angitshela cameraman. Khule. Cameraman mina ngitshela cameraman. Mina ngitshela. Cameraman. Yazi njani? Mina ngakushiya nogelu wami uzibona ukuthi uwika ngikufila una taste ngakushiya nogelu wami mina ngeke wenze nini. You understand? Makabheka sikhohle lezo iskipa sakho esimbashile namba neskin sakho esimbashile mangakhuleka angithi ngoba ngikubasile khuleka sale sesikhohle ezazoliza izo. Nangithule lethe pa balethi ngiyazi umuntu yami functional slow. Iyafana nalodleka naye. Kodwa sikho liyabheka okay bheka siyayibhala kusethi suka okay wala bafethu top boys buda duda buka aka bariki Mr Bheka ngaqedi dlala mina manje ngaqedi soqala ngapha smasha ne ntwana yami akuleka usafe njaya mzala wena man angazi nethe kodwa nje mina kubona ukhathela ne wena ukhathele ufana nalo le plastic ubone mention yabo le plastic ubone mention ufana nalo like njaya yami okay man awumela asimile ufuna isisenza abangani Relax. Relax, asafulu. Yazi lento njani Mr Cameraman? Is like umama walomjida make mbona uthi wade waste of sperm. Khulile cabanga ubaba khoseke cabanga eneshe engakayiwestile ubusuku bonke fukuze lijulukela into engekho. Bafethu ezinye izinto singasathini kancane. Bafethu siyashaqanga ukuthi sihlala nomuntu kanti le mfene ezihlukumeza ebusuku. Ngiyabuza ne ukhuluma ngemfena ne. Kodwa sikujene into ewana ne. Angi-understand ukuthi kahle udisa mina noma wenza ini. Kodwa ngiyabona ukuthi into ezamayo nje anyeke iphumelele. Njengempilo yakho. Impilo yakho. There's a difference between Cameraman.
Cameraman angaqedi. Difference between animal and human. Yo. Angithola. Okwamanje wena ulephathe ku A means animal. Awafika ku H. Nguze ukhuluma ngabo plan D wena u plan F. Mamela. Yo, Ebafethu. futhi akusayivala. Ukuseyiwozapha. Sayivala ayikho isaphela. Angeke isaphela. Mina labantu bangikhathalele abanye bampunga abanye angazi kwenzeni. Nani niyazi bafethu it's your boy Sibuda Duda Buka aka Barke Mr Black. Ungangiphani style sami kusino mobile. That's why bethu ungangiphani. Now uyazi sayivala nje ayazi. Basangizwa la ya basangizwa. Kusewa lapha bafethu. Uzana nengoma, bezwa nengoma. Say what up, if it's so boys, Buda Duda Buka, Barke Mr Black, Ningangphani umhlaba wena usayithanda manje ufithu. Extreme Hayi leso ku vlog, leyo ngena ku vlog le. Enzeka manje.